Nkinsela online TV show. Nginibingelele nonke lapho emakhaya noma ngabe ukephi nendawo yona ke lenkinsela unjebo lomhlongo wesiqhumama sento buka ke inkinsela online zonke inkinsela ke manje ayihlale phansi manje ngoba into esikuphathele yona namhlanje ngikuphathele enye into ongakazi uyibone ongakaze uyibone ngoba yini ngiphethe la ubaba T.Ngcobo uzomazi kakhulu ke esebenza lapha kamasipala isikhulu lapha yana phinde futhi izinto zopolitiki phinde futhi imfundo ufundile futhi ubaba unama degree amaningi inqwaba yazini ayivele siyenze kanje lento le wena hlala ubukele lonke uhlelo sike nendawo sila Relaxation Island ila khona bosibotobotoza khona bese ukusithinta kancane yabona nje lapho nawe uma ukuthi nawe ufuna ukuba inkinsela nawe uzothinta ungeza khona lana Relaxation Island so mina manje sengijahe ukuthi manje ngiyocosha lolu lwazi lolu kule nkinsela ngiyinkinsela ngisiqhumama nawe inkinsela nawe isiqhumama asambe siyekhona. Uyabona nje bade sengishilo ke ukuthi namhlanje sikwenye indawo namhlanje usibone nje sila ngaphandle namhlanje uhlezi usibonela endlini ngaphakathi namhlanje sithe ake sithi ukuba ngaphandle ngoba la hleli noba uMapholoba nje impela so nje la kuningi ozokufunda impela ukuthi ufika kanjani kwizinga la khona sekuthiwa successful entrepreneur sikhuluma inkinsela ngempela ke namhlanje sikhuluma inkinsela ngempela ke baba Mapholoba inkinsela ngijabule kakhulu nje kuba la kwi platform enkulu kangaka especially done by young people like you are. Ngiyajabula nje kakhulu ukuthi ngibe la T.Ngcobo nginsela namhlanje. Ake siqale nje la kubaba uMapholoba ukuthi phambi kuba ngize ngifike nje manje nje sengimazi manje ubaba uMapholoba usuka kephi phinde futhi uzalelwe kephi ekukhuleni nje kwakhe impela ubaba uMapholoba. Mfowethu mina ngazalwa ubaba wami kwakuthiwa ngesilungu Ralph. Sukani Dawinsizwa. Elinye igama lakhe kuBhenkosi yabona ke abazali wangavunyana nokwazi igama labo. Nami ngabaza ngoba after they passed on sefane ngidile nama ID zabo yabo. So ke ubaba originally came from Eshowe. And then uma yena understand why we Great Town uAlice. So bengo wesithathu ke ekhaya. Kwase ukuthi lezi insizwa ke ezu2 engangiza phambi kwazo. They passed on earlier actually. So now ekhaya sesisonke sagcina so 7 kodwa kwafika kwaba nalo 3 lo sayi group eyodwa kwaba ne break hand kwase kufika laba abanye ke yabo. So now then that made laba bawu2 ukuthi abantu abangiprotecta kakhulu kabi for whatever reason ekhaya ngibona ngathi umuntu oweak yabo. Sathi noma samba ngaphandle kwakusashayana ke kudala. Omunye umfana mekubona nje akushayisa ukuthi akakwazi yabo for the fun of it. Now these two guys they used to protect me quite a lot, so I grew up in that environment. But and also at the same time for whatever reason I'm sure they must have seen some kind of a personality whatever. No, my woman I used to protect me a lot so that these two guys lentema kwakuthiwa amabhayisikobho ayidlalelwa emaholo kufakwa amaplastic amnyama. I was never allowed to go to those things, so I never been to a movie, and that is why even namhlanje ama-movie ayangihlula nje kakhulu kabi kabi. So I was more like umuntu wasendlini ngaphakathi yabo. So ke manje ngikhule kakhulu nginalento yoba oriented njengomuntu ongaphakathi ekhaya. But then also that helped me because then I started reading earlier. Ubaba will bring newspapers. It was ilanga kuphela ngaleso sikhathi yabo. Then I will read and then get to understand there's a world out there ekhona. Then I was always yearning ukuthi ngiyekhona. Mangizwa ke history was born Eshowe. Then my father dala kwakuba kanjalo ukuthi yena uzosebenza eThekwini. Mase funa umuzi ngoba they were not married when I was born. Mase befuna umuzi ke kuthiwa iphi incwadi yomshado yabo. Bashadisa ukuthi babufuna incwadi yomshado ke. Wasiyashiya ke emakhaya mangizwa. Awuma wavela wathi ngeke le ndoda ingishiye la mina ngiyayilandela. Kuthiwa ke wayilandela ke. Baqala bahlala kaSikwa manje I understand it was a 2-room house.
I'm not sure noma niyazazi lezo ziba khona 2 room. Impela ngiyababona. Yeah, then bathola ki promotion bathola a 4-room house. Kwabhike kwamasha yabo. So that's where we grew up, and then it was a very rough township in actual fact, very very rough. But then also uyabona wasa kwangekho umuntu othenga iphepha, a newspaper. Wathi mabulithengile ube talk of the town nje kuleyo ndawo yabo. And then also kwakumphakathi ocharacterize kakhulu indlala yabo. Oh no manje nithi niyazi poverty aniyazi poverty. Awusekethi ukuthi nje awuseye wathi ukushayeka kanti because akaze lutho. No niyazi poverty. There was a serious poverty then. Kungekho ukuthi mhlawumbe umakhelwane wakho ungcono nakho no nifana nonke yabo. I remember just one incident ukuthi kuloko kuhlupheka ngaya kamakhelwane ngoba ungena noma kanjani kamakhelwane akusafana namhlanje. So mangifika la ngithola ukuthi uma wakhona uthengele abafana bakhona abangani bami ingubo zokuya esikoleni yabo. And then for the first time ngizabona le bhloko elincane yabo. Lo mfana alifaka engixaye dino nalento yabo. So na mase samba noma esengithengela nami kanti ngizoyibona ianda ke le. No ngayifuna. Her response was musu ngihlanyela wena uzofaka amabhloko awuthu ngobunjani yabo. So that was the condition. Ngifuna ngikhale ke because ngangithathwa nyayo lo muntu onjalo. Eventually she bought it for me. But bayifuna la ngathi hey niyaphetha nina. Ngaqala kanjalo ukufaka endaweni ngisasemncane kakhulu into engaziyo. So now and I think because of Uma was very actually makuthiwa khona umuntu angikhuliswa ngiphi character ngiyona yabo. That was my mother ngoba baba bengahlali kakhulu. So ke uma ekhuleni kwami naye I got to learn quite a few things around the home. I can clean the house. Manginika le ndlu ngayicleana now uzocanti clean omunye umuntu. I can wash, I can cooking. I'm not that good, but I can cook. So ngilo umuntu oriented kakhulu ke la. But then surprisingly, as I grew up having access to my newspapers, and then at that time I can't remember the white radio station isilungu. Then I used to sasixabana ke nala ukhozi ngifike ngishintshe ngifake lesilungu. Nganxa ukuthi wayengitotosa ke gcina sekulalelwa ke leso silungu yabo. Saje try ngibuza nje ngomlungu omnyama yibona la. So kwakuba nale lento efana naleyo. But ke ngokuhlupheka ke emzini yabantu asosikhathi, my mother then emphasized ukuthi I must go to school. Uthe noma sebe strugglisha nje kakhulu uma wa prioritize wonke ama-needs ami. My 2 brothers could not finish abo matric yabo. And part of the reason why that happened is because ngithe mase ngifike kula maklasi engathi aphezulu kwase kuthiwa ke ayi sekufanele kufakwe icathulo. And I remember when I was the only one in the school that didn't have shoes. Hey, I want to sifunde impilo namhlanje sifunde impilo ngempela. God has the hand protector quite on deep. Ngaphuza ukuthola intombi. Wanganibambana intombi. Then that was one culture ke selokishini. Mhlambe yagcina ingasahambi kahle, this thing of being dedicated to girls yabo. Ibabulele kakhulu abafana engangikhula nabo yabo. So this means there's always a positive side to any bad thing that you go through yabo. So ke kuthe mase ngifika I think this was to standard 6 ngaso sikhathi. Kwase kuthiwa noma usufika kule class fanele nifake ngecathulo yabo. And she really worked hard for me to get those shoes. And then I remember there was a lot of de-emphasis then kule genge le yasekhaya ewu2. Baqala ke balova nasesikoleni ke omunye kwazi bagcina esehambile kufanele usebenze. But and also nalapho futhi which is different today, my elder brother uthulana his name, wathi esafunda kwafika abantu ekhaya kwathi usekhuleliswe intombazane ethile yabo. And then my father called all of us wayesethi la ekhaya umfana oyomethi singane abantu akaqhubeki nesikole.
So that's how then he left school. So nalona umuntu wahamba ufunda wathi isikole kodwa ngokungabi khona kwawo then gave me more chances ukuthi go through ne-education yabo. So ke at that time masifunda zayingekho incwadi. It shocked me one day. It shocked me mangilalela amanyozi ngibuya emsebenzini kuthiwa ingane itethethi incwadi uhulumeni akayinikanga yabo. It was a cultural shock yangampela kumina. What we used to do uma unencwadi wena sofescopishe la siyifuna engaphotocopy engekho leyo nto yabo. Ngiyibhale bese ngihamba ngotatisha leyo nto yabo. And also that time matric failed kakhulu, but then I did pass it first attempt. Then I went through it with ease actually. So now ngangumuntu othanda ibhola ke kakhulu. Hayi ibhola ngiyadlala ke ndoda. Yabona kuba akwenzakalanga into eyenzeka. I'm sure mhlawumbe ngabe ngibala kuma club amakhulu. Yabona kuthiwa Barcelona. Ivele. Kodwa sithe masadlala ibhola then boom. Waqala ke for the first time something that was called the riots, yabo. Ila kwasekuqala khona ingqoshunqoshu eyikona sekuthiwa khona isiteleka. I remember one day sisamile kwi-assembly kwavele kwafika umfana into engenzeki kune-discipline esikoleni kakhulu kwathiwa uJehova lo mfana. Waduma kakhulu lapho wafike watshela uprincipal ukuthi hayi akathi ukuma uyakhuluma nathi manje. Nampela asitshele ngento ekuthiwa ubandlululo yabo. Into esasingayazi for the first time sizodama into ubandlululo. In no minutes then kwafika amaphoyisa ngoba kwasekuvele kwenzeka kwezinye izikole kanti labafana ade beyisusa sebezoyisusa la. Then there was a tear gas yabo. That was then my separation nebhola. Sports, anything about youth in townships came to a standstill. You could not do anything because maybe to cut a long story short wasn't no violence. Iseningi kakhulu nazoyithatha yabo. So lento zama movie ama-bioscope lawa kwakusa actwa ke stage kwakudlala isketch yabo. Yonke lento came to a standstill, and that is how I left football, which I regret now kakhulu ngoba in my view a young person should be allowed to be young yabo. Bahamba explore ke yonke lonto. Then ngokungena kwami kwipolitiki ke zaqala ke inkinga ke manje. Ubaba ediscovera ukuthi kanti ngikumapolitiki kwakusanjwa ngestimela. Esitimeni babesinikeza pamphlets ngayithatha. And ngifunda nokuyifunda. Mangiyibeka etafuleni ekhaya ubaba wabiza imeeting wathi ngantshela umuntu okhulisa la ekhaya uyayisa isikole ongena kumapolitiki akafuneki la ekhaya yabo. Manje wasuka kumsindo between yena noma uma was always on my side yabo. Kwase ngiyabona ukuthi no angisuswe manje ngiye eMaritzburg. Embali. Ngafike ngahlala ke embali ke yayikhona ngempela ipolitiki ngafike ngayithola le kwakuthiwa black consciousness yabo. So mina introduce ngempela politics. I was introduced through black consciousness ka Steve Biko at the time yabo. Ngahlala ke nalapho mangibuya ngathothe kwamasho akusekuhle kahle. Then they shipped me out to Soweto now yabo. And that is why I spent so many years then of my life in Orlando East yabo. It was rough actually because of khona kwakhona ubugebengu obuningi ke na lento epolitiki nayo ikhona yabo. Now at that time it was very rare ukuthi umuntu omnyama a young person pass matric kwakuyinto engaziwa le yabo. Nana kwakusaphuma ephepheni ekhishwe ngeyinamba le kwathi exam number le oba nayo yabo. Ngiyakhumbula nami nje kwasekufana nje ngobhali so awufika ubhalise kanti kufuneka i-ID yabo. So manje i-ID kwathi ukuthi anginayo. Ngathatha uMasa athi oyishaya uyafika lapha lo muntu osibuzayo kwakuthiwa umabhalani athi uba update yakhe yokuqala nge-Termtown November bani. Athi uma uyahlanya wena wazalwa ngoMarch. Ngithi manje athi uhlala ngitshela November la wakhona thatha uMarch. So ngathatha uMarch ke. Ubungazalwa ngaUMarch. All along bayengitshela ukuthi nguNovember. Manje ngi-comfortable ngoMarch ngoba ngishintshisa. Khona lapho phambi kwamabhalane yabo. So now one day ngoba ngangingasithandi ke nami isikole ngihambe ngilove ngihlale ekhaya ama toilet kwamasha nje ngaphandle.
Uyinami ngakublima ngivele ngingaya esikoleni bese ngihamba ngohlala etoilet. Kanti uzolisebenzisa vele. Uzothi vele ndikhiye bese thatha isitula lunguza abonke ngikhona. Avela ashisa amaphepha afake la ngaphakathi. Bese ngiyavula sengikhala ngiqhubeke nje esikoleni yabo. Ngaze ngaphasa ke nje kanjalo yabo. Yeah. So now one thing that she said though, she said ekhuluma nomama kamakhelwane eseqeda ukungishaya ke wathi hey kodwa lengane yami one day iyofaka ihembe lemhlophe no tie bese thatha ipheni elifake la ekhanda yabo. Yeah. Umabhala bakudala babenjalo athi uzoba umabhala omkhulu ayangibusa ke leyo nto kakhulu ukuthi I must actually be better in life yabo. Na ngithe mase ngiqedeke esikoleni sekukhona ke iviolence eningi. Ngabona ukuthi nangisafuna ukuhlala eSouth sengifuna ukuya ukujoin ANC ngaphandle yabo. Yeah. There were so many young people ababeya kwi-exile at that time. Yeah. So ngahamba ngabona umunye ubaba la edrobheni kwakuthiwa yena ohambisanayo uPius Langa. Yeah. uPius Langa wayedume ngoba ummeli nje wabantu abamnyama yabo. Yeah. Wayehlala kwaMashu. Ehlonishwa kakhulu kabi ngoba nami uqala wami kumbona kwasukuma bonke abantu esasihlezi nabo bembona ngena nje endlini. Washo ukuthi indoda ke ithobile futhi kakhulu. Yeah. So ngithe mangiya kuyena ngithi hey baba ngicela ungise exile wangibuka wathi hey wena you are not a fighting type man yabo. Why ungaya esikoleni Yeah. hayi hamba esikoleni uyakwazi ukulwa khona ukulwa yabo. Yeah. Wathi unawo matric ngathi ya waba surprise no matric ngathi ya wathi la afika la kusasa wafonela abangani bakhe ke angithi i-gold vele ngine background wayezethana tomorrow for the first time in my life ngigibele ibhanola nakitshela umuntu omnyama base bevunya nanisaqhaza ngavunyana base bevunyelwa hayi ngagibela wangibelisa ngemali yakhe wathi hamba esikoleni mangifika e-airport ayingiyabhayiza ayingimile lapho wafika kumama uthi lomlungu wathi wena lo wangithatha ngaregister kanjalo ke Beth University. Yabona nje ayi akazi sengifunde kakhulu namhlanje sengifunde kakhulu namhlanje ukufunda ngempilo phinde futhi ukufunda nje ngakho konke sisaqala nje ngoba phela kusakuningi sazofika kubona kodwa wona nje lo mlando nje lo uwodwa impela nje ukuyisifundo esikhulu ngiyethemba ukuthi nawe embukeli lapha ekhaya impela uyezwa impela ukuthi qala kwakade kunjani kuqala uma nje usakhula kwakade kunjani kuze kufike nakuyona imfundo futhi nakhona. So manje lana baba waqeda e-university noma mhlawumbe uma usakhona e-university okade wenza ziphi ifundo uma usuqeda wase wangena kwini mhlawumbe? I don't think yenziwe namhlanje ngoba kusho ukuthi ngaba yikho inkululeko yabo. Yeah. And ngibonile mangifunda ama akusasho ukuthi ama reports angisazi kuthiwa assessment bamba thina sasiza ne report ekhaya nani number ngoba nanibizwa kuthiwa number 1 number 2 week 5 ke. Yeah. Ngingakagangi ke ngangiphuma la ko number 3 number 5 lapho ngangibizwa. Kodwa kuthema sekufika lamaklasi aphezulu sekunezinto eziningi manje yabo. Esay computer na education. So ke nanifeni bethiwa number 1 to number 10 ambani lapha ka 6A uyazi i-science ke le yabo. Bese thiwa number 12 to number 20 ambani lapha ka commerce. Bese thiwa nenaka abanye yani we-general yabo. So kwadecide kanjalo ngami ukuthi ngizokwenza i-general. Mangifika general ngibona lento ngizwa kahle yabo. Khona kumama esazibona naye kakhulu wayengikhonzile umama uSithole. Wangilanda ke fundisa i-business economics wathi hayi wazalana wena hlala la yabo. The reason why wangithanda is because ngangathi mase ngilovile esikoleni ubaba walove emsebenzini wangiqhuba ngisesikoleni yabo. Wayesethi umama uSithole iyaqala lento eyenzakala ukuthi ingane lethe ubaba wayo yabo. Wayesethi hayi ngizomgada yabona wangigada kanjalo ngimlandela ingane zakhe crash ngibeke kahle ayingifundiseke. So umama nje wangikhuluma naye kakhulu ke lo yabo. So ke ngagcina ke esikoleni ngingena kulento zama commerce or business economics no banibani. Then kwakufika umunye uthisha owayefundise
owatrainwa e-America, then he started to say, hey, awaxutshwa ama-subjects, yabo. Ilapho sa-introduce khona nako i-history ke manje, yabo. There was one young teacher who then introduced us to politics, yabo. Kwakusecontractual lawo ndaka angazi sekhona. So bechaza ngendlela leyo bethi let Indians own nothing njenjalo, yabo. Yibo wahasho lezi zinto, yabo. So saqala sa-introduce kwi-politics. So ke esikoleni ngeke nginaleyo background ke, yabo. Now because there was a lot of politics mangiqala lapha e-Wits, and I must say e-Wits had a totally different culture, and part of the reason why I liked it is because ibhola labantu abamnyama, by the way, kwangadlalwa inhlanga babe neleague yabo amandiya nobanibani. Bangahlala ngizwa leli gama, khumbula ngithenga ngilaleli radio yesilungu kuthiwa Wits University. Mase kushiwo ama-score ngala, ngathi ngiyafuna ukufunda lapho, yabo. Ngangempela ubaba lo lathi hayi no iyakhona, yabo. So mangifika khona, and remember I said were very few. Khumbula ngelanga sasihlezi eklasini sasi-introduce i-culture nje manje. So uma ufika la ngiyabona ukuthi nihlale la nonke eklasini mhlambe no-200, yabo. Kube khona indoda efika ikhulumele phansi ikhulume after 30 minutes ihambe inishiye kanjalo, yabo. Ngabona nje usuke sifundisa lo muntu, yabo. Ngithi lecturer uyazi yonke into uyayifunda la uyibona la. Now ngelinye ngizohlala eduze komunye usisi, yabo. Bese thithi mina yena ntombazane athi othi ngotshela uprofessor imessage kababa. Ngithi shucks, khona umuntu omnyama okhuluma nomlungu imessage kababa kanjani, yabo. Ikhulume naye ngibona uprofessor shintsha ubuso naye yabo excited, yabona goqizana. Yafike kahle lo sisi eduze wami. Ngabona nokufanele ngimazi lo muntu. Then later on I discovered ukuthi uzinzi Mandela ingane kaMandela, yabo. By the way, later on noma wakhe kwasagcina sifunda naye eklasini ngoba naye wafike sezoqhubeka ama-studies akhe, yabo. So that was a kind of an environment. Ngaba more dedicated then kuma-subjects e-politics. Kodwa ngithe uma ngisaza nayo, then I also fell in love ne-philosophy. Ila ngabona khona, okay, philosophy, well, Bible is arrogant, is the basis of all things, of all subjects. So you can't learn any subject without understanding it, grounding it. Where does it come from? Why do they say why they say? And those things, are they true or not? Where do they take them from? For instance, what comes first? An idea or a matter, which was very interesting for me. Then that made me then to again go back to my interest of all these other subjects, which then took me back again to study of businesses at that time, international business, and law. So ngiphuma lapha sengiphuma nama degrees out 3. This is what I need to say again. So many people babengasiqedi isikole, and remember when sasifuna babebuya private schools, ike ngemnyama le ngathi sasihlala nazo 120 or so, sihlala student union, yabo. Isingisi babesikhupha amakhaya, ngibona ukuthi ngiyaqala uzantu abamnyama bakhuluma kanje, yabo. So kwakustrict-ke lapho, kwakukhona into kwakuthiwa i-due performance, i-DP, angazi ngisekhona manje mabasithi. Kwakuthiwa i-DP, once wafeyila lapho ungayibhala exam othi hayi nosungavayo ngoba manje akwazi ukuhlala for i-exam, yabo. So that's how strict it was. Then I was able to go through the entire system, njengoba ngisho ngaphuma nama-honors ayi-2 khona na this basic degree, ngabuya futhi ngofunda University of London agriculture and agricultural economics. Engayiqeda ngayo ngoba kwasekhona ubaba clever nyana ke manje, yabo. Sekhona that independence, yabo. But that degree then helped me later on those studies by agriculture and economist. I-ANC ngakabuyi silungisela ukubuya la. Ngasebenza kwi-organization eyayizobhala ama-policies for the new government we-ANC, yabo. Angisazi ubuzeni kodwa nakho lokhu iphela nje esengitholele kuyisifunda kakhulu, yabona nje
ngasemfundweni kanti baba hey usihambe kanje kwefundo kanti phela no hayi I must say though it was a blessing man yabo njengoba Nkinsela online sikhuluma nazo zonke inkinsela khumbula ukuthi awuyona inkinsela ngokwemali kuphela kodwa uyinkinsela ngento owaziyo ukuthi umaster kuyona noma ngabe imfundo noma ngabe ikhono noma ngabe umsebenzi owenzayo noma ngabe yini oyenzayo okude kuyona uyinkinsela kuleyo nto leyo sisakhuluma ngobunkinsela lana bapholoba inini la wafika kwi stage la khona usuyibona ukuthi ayi la ngathi sengiyinkinsela kancane lana ngathi la singakwazi ukuba nemadlana lana yini mhlawumbe lokho kodwa uyenza la mhlawumbe obonza la singakwazi ukuthenga imoto noma singakwazi ukuthenga la njengoba kwi stage la khona sokukinsela khona yini okodwa uyenza phinde futhi inini lapho mhlawumbe la khona usukule stage leso ekhuleni that's a very interesting story ngoba khona ngibona amade ngimxoxela lento angisazi besixoxa ngani bese ngisikhohliwe sabuya yabo so ke angithi manje ngise event seBramfontein right and at that time amabhunu sangibona manje they were very right then sahlule thina sino 29 years isibusa la eSouth Africa kwakhona amabhenki amasha ayevela force gas no bani amabhenki amaningi nje ayinaman amakhalas ay red yabo force cars angisazi noba kukuningi nje yabo kwakwamabhunu yabo now esikoleni this is what happened bebenginikeza u300 every quarter it must have been a lot of money ngoba kuleyo mali bengondla abafana abawu2 omunye waseNamibia omunye wase eLokhuzeni eNorthwest ingakabi khona the Northwest ngaso sikhathi yabo so sasidla lo 300 for 3 months yabo and 3 months akutsho last nje kahle yabo now angithi uba kuphayasi uyanginikeza imali right khona le allowance engithola kubona la esikoleni ngoba ama-American students and the whole world they were against South Africa for apartheid yabo so e-America babenesinye ischeme ababesenza sokuthi ekhaya mabekunikeza $10 for ilunch bese uthatha no$5 ufake lesikhwama leso yabo so ke ingane zayiqoqa imali zase-America bese lo mali distribute kuthina sesinaphakathi ema-varsities uyabona so ke I think through Bapayas then I was also getting that amount and that's why I end up having these 300 rands and let me tell you these 300 rands bengithenga ukudla ngithenga nale genge nakhona futhi bengigqoka kodwa phela singagqoki kahle njengani wena babogqoka impela kwazi kahle kwazi nje mhlambe ngazo UDF yabona ngazo sikhathi mhlambe sithanda noma tracksuit ethile nje yabona umnandi keke lapho yabo now kwase kuthiwa no angihambe ngovula i-account manje i-account la ngamonto enanti ibhenki eseduzane ngoba le mali amehla ihleze phakathi sidle for 3 months ihlala la ephaketheni hayi ngiye kuleli bhenki kanti ngakwe-force gas or something so ngingeneke la ukhumbula ngesikhathi abantu abanye mabengangena ebhenki namakhadi lawa engekho into yanamhlanje khona ibhuku obhala kulona 100 rand usitombazana omlungu abhale 100 ma uzoyikhipha uthi ngicela u5 bese thatha i-calculator athi 100 minus 5 95 rand usayini naye asayini to no 95 walahla lo bhuku uphinde uyithoke le mali so ubuyigcina yabo so mangisamile la bese kuqhamuka omunye ubaba angithi abelungu abasithanda nathi asibafuni futhi yabo qhamuka indoda ende yabo enkulu ngomzimba ibhunu ayifike ubuku line bese ibuka mina ithi what are you doing there ngithi hayi ngento ohlala usaba ukuthi umlungu uzokubopha ngilungu tata no come to my office ayisini naye what's I like you what are you doing yabo ngimxoxele kanje ngiyafunda uyafunda ngithi ngiyafunda yabo bese sithi mina yena you know what uyaqala this-year ngithi sengimtshele ngithi no ngiyaqeda athi Mo you want to get a job come to me ngasikhathi mhlawumbe kwako November ungasikhathi prepare ama exams yabo nampela ngiqede la ngithola umsebenzi that was another story so bese ngiyakena ngoba ngitshela sengithole umsebenzi okay ibhuku lakho lisekhona ngathi lisekhona wasiyabuka ibalance angisakhumbuka ngithenga ngithole le mali lapha kusho ukuthi ayiningi ama terms ayo ayibuka then hey
can you drive? Ngithi mina I can drive yabo ngangakwazi-ke yabo. Athi you can buy a car ngithi I can't. I know you can. Kwakufika imoto zazintsha zama-Koreans kwakuthiwa i-Hyundai. Ngiyibone nami komunye umlungu umfana omlungu esasifunda naye kube bemthengele i-Hyundai nje encane yabo. Athi mina no afoneke bese tena hamba uye la e-Rosebank uzofika uthola isibanibani khona nixoxe naye. Hayi ngaya-ke lapha bese ethi hayi no ungitshele Mr. Sibanibani uzofika la wathena uzothola-ke imoto uyayithenga sayina la bese uyakuyena angisasenza ama-green book la ngiyakuyena umlungu umtshele hey bathi yabo athi yeah that's your car ngithi what ngithatha umfana wakuthiwa ufili wayetheni uyakwazi ukudrive ngabona lethi akakwazi nayo hayi siyilande-ke imoto yabo masiyilanda ishayise kancane la esicabheni uthi angizomkhombisa susebheva nyangobaba wami lo mlungu nampela afika ayibona athi ine-scratch le moto sayibuyisele kusho yena bayilungisa-ke la so that is when I got my first car and esikoleni sasinama-opportunities amaningi ngaso sikhathi ngase ngithola ne-job yokuba i-researcher yomunye usise kwakuthiwa uTerry Oakley Smith ugcina sewu-Minister of Education I think eGauteng loyo highly respected nje yabo ngasebenzela na-ke then hayi kwaseku-right-ke lapho ngoba ngiyafunda ngala nginalezi imali engiyithola eceleni kanjalo futhi ngiyakhona la senginemoto-ke yabo manje you can't buy a car I'm told unganayo i-license mina ngayithola sengivele sengihamba ngayo-ke lento and la ngabona khona ukuthi nginemali sasike sisuke nje thina kuyisunday ekuseni nasi sihlale e-rest vele nginale moto which was into enhle yabo then umngani wami ufike wayebuya eLokhuzeni eNelspruit which is 4 hours drive away so we'll just drive sami sijike nje town yakhona siphinde sibuye esikoleni yabo so bese sithenga ipizza-ke ipizza-ke idliwa yithina esasinemali yabo Nkinsela we were then very comfortable I must say very very comfortable then sahlala nerest engcono uhlala nawedwa naserumini yabo udade mpofu waye-student wada-ke wethu-ke naye efunda vele kodwa esikhathini no i-life-ke then became much better than before yabo shuthi uNkinsela baqala lapho no baqala lapho ngoba enye into engabona khona izinto ishintshile angithi ngithe sasenza ama-research base beyangithatha and there were very few black people engekho into ama-interviews nani so bangifaka kwenye organization i-research la across la kunama-office amakhulu then ngale ivet yabo so yonke into la so njengoba ngihlala la ngenza i-research la ngase ngihlala nabanye abelungu khona bathi no angizosebenza la kule organization kanti iyona efundwa yi-Swiss government to do research for ANC but ANC was still banned kodwa they knew ukuthi sizo-unbanna so they must get ready le nto ukuthi ready to govern yaqhamuka lapho then we had to write policies for the new government. Now that is how I was then redirected. Now remember I said I studied something around agriculture University of London ngaze ngena kanjalo kwenza research so I was part of the group that wrote ERDP I think like chapter 6 wakhona on rural development we wrote the chapter on rural development kanti 2 years after that then the ANC was unbanned and then we started to work with them So ngiyathemba ukuthi lapho uyafunda lukhulu lapho ngiyathemba ukuthi uyafunda lukhulu phinde futhi comment phinde futhi ulike phinde futhi usubscribe impela uyabona uma sikhuluma ngeNkinsela njengoba ngilokuphindile Nkinsela namhlanje esikhuluma nayo so manje into esezothanda ukuthi singene kuyona manje ukuthi lana bamapholoba manje ake singene la kuma 90s noma mhlambe kuma early 2000s mhlambe ukuthi lapho bekade usudila nani wenza ini kuze kufike esikhathini samanje la khona ngicathi mina mangishaya iresearch yami ubaba mapholoba ngumaze lapha kwi Vibe FM mina
ngiqala ukwazi ngaye ngimbona lapha neshaya uhlelo behind the pool impela ngaqala ukubona lapha impela ngathi okay kunomapolovo ishaya impela lo hlelo lo impela ngaqala ukumazi lapho ngabe sengilandela ngagcina sengithola inamba ngithi ngize ngimazi amapolovo impela ake sifike manje phambi kuba sesifike kuyona iVibe FM ukuthi wafika kanjani khona ngoba bekade wenza izinto ezamabhizinisi mhlawumbe ufunda lapha ngoma research nakho wafika kanjani emsakazweni phinde futhi ngaphambi kwawo umsakazo ikuphi mhlawumbe obudila nakho. Yeah, because of indlela engaba privilege ngayo I think ngibe ne-exposure eningi nasemsebenzini different. Njengoba ngisho ukuthi ngasenza i-research we wrote the very first document ka-government le khona i-land reform senza i-contribution eningi khona so leyo nto yangenza ngasebenza bengakadume ngandlela abadume ngayo besabuya ku-exile Derek Nkinsela T.Ngcobo nayo upresident lo khona uDokotela saseyintwana yona abo babathi abobheke ngangisenza close kakhulu governor Mbeki Frene Jinwala baye baningi nje on this land issue yabo mangisuka ke lapho ngayosebenzela sekunohulumeni omusha ke manje ngaleso sikhathi ngayosebenzela iGauteng Department of Agriculture la ngangu-director khona oma-policies about distribution of land okay sesinamandla-ke manje nakusu-19 I think babo 1994 yini esiyenzayo-ke so that was my job then ukuthi ngiqhamuke nama-program ukuthi abantu sizobaneka kanjani lo ngasuka lapho ngayosebenza ofisini laThabo Mbeki uThabo Mbeki was the executive deputy president lapho ngangidila nama-policies again on youth development at a national level ke lapho yabo ngasuka lapho mhlawumbe abanye ngisabakhumbula angazi niyangibuyisa la eThekwini no ngiqale ngasenza e-University of Westville isahlukeneke ngahlala 3 months ngoba I really became bored amase kanishemba bengithanda ngahlala nje 3 months ngabotha ethi sengibuyele emuva yabo ngabuyele eJoburg Joburg again I can't remember now nga-recruit or whatever the case was but also ama-opportunities ayilula ngoba I was one of the very few people ababefundile right so ngase ngizala kamasipala ngizosebenza kwakuthiwa i-executive director ka-Parks and Recreation this was a new field to me but I was armed remember philosophy studies I was also armed ngelo e-vets I was trained indaba yoku-policy development then yayokhiye ngoba ikufaka nje kunayo zonke izinto so ke ngala ngafike ke ngazoba i-manager ke I'm an executive director ngasebenza ke khona ke up until unfortunately ke sangazwala nabo sangahamba ngendlela engahamba ngayo which is another story kusafana isixoxo then emva kwaloko ke I was exposed to izinto zama-businesses yabo nabantu abanama-businesses sengibona manje ngangiyi-consultant yabo yabo baningi abantu abanokufika bathi man phela ngaba ne-business yakhumbula ukuthi wangitshelani yabo I know at least about 10 people or so then nasekhaya-ke kwakukhona business ama-KFCs ebenginokusenza khona ngama-weekends and so forth yabo so ke ngithe mangiyeka lapha remember what I said about Pius Langa then ngenza i-Mapolba Foundation which deals with a number of things including the educational issues yabo but the reason why I also started that ukuthi ngabona ukuthi mawufuna ukusiza abantu don't wait until you say you have money yabo ngoba njengoba mhlawumbe uno-100 ephaketheni komuntu ofuna u-10% lapha ngaphandle nayo khanse uthi awunayo ngoba nansi khona mnikelo 10% awufunayo so ke lento si-encourage-ayo ke khona so manje I've become fully fledged consultant on business issues ngabe kuthiwa strategic planning and so on and so forth. The biggest project that I'll be dealing with quite soon, now they call it Nkinsela. We're going to be establishing what will become a totally new city in some part of KZN. That is going to be a huge project which will be multi-billions of rands actually. So that's where I am. Madoda kanenhlanhla kanenhlanhla impela ukuhlala neNkinsela ngempela mhlawumbe futhi mhlawumbe vele ngibeka nje
inkinsela yequmama ayikuvele ngibheka kanjalo. Oh kusho ukuthi lana kusho ukuthi sikhuluma ngesikhathi samanje sesiphinde sathinta ne-future ukuthi okay ubaba Mapholo bamanje useyapi ekusukeni manje njengoba ubeka iproject nakho konke phela nje ukintsela nje kuyaqhubeka nje lokuqhubekile phela. So mhlawumbe la ubaba Mapholo sesivala noma sesiqeda ikuphi mhlawumbe angakusho mhlawumbe kumuntu obukele lapha ekhaya mhlawumbe noma ngabe amagama oku-encourage noma ngabe mhlawumbe imaphi amagama okumkhuthaza umuntu osekhaya noma ngabe ngemfundo noma ngabe ngempilo noma ngabe umuntu onebhizinisi noma ngabe umuntu ofuna noma ngabe nje ikuphi mhlawumbe umlaleli noma umbukeli abhekele nakhe ekhaya. Hey for nje manje into engayisho kakhulu i-life ayihlali ifana. Yeah. Impilo iyashintsha man. Sengike ngibona igenge eningi elahla ithemba baphele kuma drugs nani. Hey tomorrow is totally going to be totally different than usuku lakho namhlanje. Mina life yami has always been about demonstration to me life changes all the time, yabo. Yeah. So mawulahla ithawula uyibulala wena. Yeah. No matter man abantu engibazi abaningi ababehlupheka ubone lo muntu ohlupheka ngalendlela kodwa namhlanje abangcono. So ke ngithi ke labo bantu number 1 ababambelele. Then number 2, if you don't dream about things, you'll never get anywhere. We all live on dreams. What was the biggest dream? I mean, I told you, Ubaba actually never had a car, right? But naturally, imoto yami nangisesesikoleni ngiqede evasi. Nang lo muntu wangijothi nemali ngingazi ukuthi nginemali yabo. Ngazi ngikutshelanga my very first leather jacket ngoba ngihlala ngibona amathe efaka ama leather jacket. Ngayithenga ngayo imali kalo baba. Yayipheshiwe la. Very nice jacket actually. So ke dreams yabo. And then number 3, hey man into ungayibambezeli if you think it doesn't work. You are always allowed to move to the next thing, yabo. If mina ngigijima ngazonke lezi ndawo, my work experience manje ngifaka noma ikuphi. Ngena kwi-public administration, business, politics, by the way, which we never spoke about here. I get almost everywhere. So life is just about that. Then wakuthiwa ngena ka-science ngoba uphuma number 5 no number 1 ayisebenzi leyo nto. It's all about you and what you have here in your head, yabo. Ayi no impela nami sengifundile cathi nawe lapha ekhaya usufundile baba Pholo angibonge kakhulu impela isikhathi sakho uphinde futhi ngibonge kakhulu nosifundise kona enginethemba lokuthi lapho ekhaya nawe ukwazile ukuthi ucoshe impela ukuzokwazi ukuthi kukusize empilweni yakho noma emfundweni noma kwibhizinisi lakho noma ngabe ikuphi okwenzayo njengoba nje uphikelele ekubeni inkinsela noma njengoba uyinkinsela manje kushephela ubunkinsela bakho lalelake commenta ulike usubscribe inkinsela Njabulo Mhlongo inkinsela isiqhuma amasento yazi igubuthe emnyama iyona ke le buka ke ake siphinde futhi sibonane noma sikhulume ngesikhathi esizayo inkinsela online.